Akithi silile. Elama awusakagcwali yazi. Awu uma ngase ngifike kuyena qatha cha uzenziwe umabhizi. Uzogcwala, uzogcwala mina ngumqonsi mina, umhongqo. Bangifusa laba tisho. Ngeke hlezi. Uzogcwala, uzogcwala. Shayisana mfethu. Ngifoni kangaka kodwa manje yazi sapangigcwalisela inombolo na mfethu yazi. Yena mkhosi efesa agcwali mfethu yeso. Efesa wena ungagcwali mfethu. Futhi ungijwayele. Awujwayela kabi mfethu yeso. Efesa ukugcwalisela mfethu. Efusek sek yona jabule. Babaleka amaphiza, baleka amaphiza. Khona, khona. Manje mfethu uyase ngiphethe kahle esikhathini samanje. Ngiyazi ukuthi vele mfethu kunzima ukuthi u-understand lo engikushoyo ngendlela esengiyiphathe ngayo emphakathini kodwa mfethu sengishintshile mfethu I've been born again. Ma oh lo mfishane oh. My guy. Now uyakhumbula ongitshela ngaye. Oh. Yebo oh i-height yakhe oh. Sibambe oh. Hey. Yini oh. Hayi mfethu mhlehlele mhlehlele mhlehlele. Mama inkonzi. Yazi ngathi ngaphatha wena mabura ntandane. Hayi khululeka mqonsi bazogcwala mfethu ungasabi. Sobabona labo sihlalo. Sikulamula ithuna-ke mfethu. Kodwa ngoba ngiyazi mfethu ukuthi ukangaka mfethu. Ngicela mfethu ufela ngifa khona eh. Hayi khululeka ntandane bazogcwala mfethu ungasabi. Sobagcwalisela. Gcwele ngawe mfethu. Sobavala, sobagcwalisela. Hayi ngizokubona-ke sibili. Uphethe umshini lapho mfethu. Uphethe umshini wangempela mfethu. Umshini wabelungu loyo mfethu. Asazobasebenza mfethu. Sazobasebenza ngomthetho omdala mfethu. Section 26 mfethu. Uzogcwala zinsuku. Izodaleke kangako mfethu. Sazogcwala. Akhululeka kunanombolo zishaba. Ayizo mfethu. Izo mfethu. Nazi inombolo kodwa badala. Izo mfethu. Correct, siyaphakamisa. Bafethu akekho kwabona le ndoda omhonqonqo. Abafethu ngibuzile nje akekho kwabona le ndoda omhonqonqo. Yasikaze simbone mfethu lo muntu. Kuzomele ngimqalaze ngoba vele ngithi siphinde nombolweni bolofa. Awu izo bafethu noma bore izo. Masha kanjani? Hayi ngingaphansi bafethu. Awu, bafethu into esiyithathe nje. Ayithemba. Ayikusetshenzisiwe marobhana ayilanjani. Angibuya no-6 bafethu. Umaphoza lo mfethu. Ukuthi angiphakamise le nombolo mfethu. Washa. Yes. Hayi ungagcwala marobhana. Uri kanjani mabhiza? Iphistili ngiyalifundela mfethu. Ukuthi nje angilithembi induku yamagwala. Fika qasasa endodeni. Uyaqhathatha. Ah, sikhokho sami. Marobhana iphe mashana. Eziyamashe shida mpo. Ngishele isicathi makhukhu ngisayibhekile lapho bafethu. Ezenziwa ngisakwazi mfethu. Hayi ngiyaphakamisa ngimashe ngokuyilandana. Mfethu hayi ayikho ngaphandle mfethu. Kodwa nawe mshanami ngiyazizwa iy'story zakho ekathi nawe yini lapho usixhwanguxhwangu phela angikwazi phela mina uphila ngale ngikwazi uwu-good boy wena manje yini kwenzeka uhamba nezidlamlilo mase ngizwa ngawe eziphatha wena kabuhlungu mshanami nami ngiphatheka kabi kanti nami angifuni ukungena empini phela mshanami. Ifoni yalo sinayivaliwe. Ufuna ifoni lo mfethu. Mabura mfethu, khongishisa into edladleni angisayibona nto mfethu. Uyaziwe naye mhonqonqo ifa la ufa khona mfethu. Mfethu asithini shwi. Bayaphi manje laba zenziwa mfethu? Bayoshaya ikhokasi yabo manje. Mfethu angibazi labantu lapho bayaphi mfethu. Angitholi kahle mfethu, ngathi khona mfethu umqondane omncane mfethu abanawo ongekho futhi mfethu yabo lona. Bazoyibangela ukuthi basebenzeke labafethu wena mfethu yabo lona. Kanti manje mfethu sindawonye sabafethu angithi yabo lona. Kade sashizile kulo mhlaba sibuya ngisho emajuskeni mfethu angithi yabo lona. Kuphela sidlala abantu. Phela bazokusaba abantu, saba abantu mfethu. Uthatha ifoni yakho cabanga. Umuntu akanamali futhi ngifaka yebo leyo nto mfethu. Ngifuna siyisebenze futhi sikwazi ukushayisana yebo leyo nto. Esidependele komhongqonqo. Zilapho nje mfethu Sisebenza. Akukho correct mfethu. Lezi mhlophe sisebenza. Ngamasha nazo lifa nginganobona. Ngamasha nazo lifa sisebenze mfethu sisebenze. Sayishayisela. Awu, umuntu omdala. Shaya. Ubani okubiza lapha ekhemesi? Hayi, angimazi. Ngazi mina la eThekwini ngazi. Oh, hayi, ngathola ngcono. Ucingo lami manje. Khotheni. Sikhotheni lo. Moja zami. Sure. Sure. Ukwazi uma umjiteleka. Ubani? Ah, mina ngumajini ukuthi ngivashile la sekuphele 2 days angimboni. Ah, uyiduku. Angilona iphoyisa mina zana ngisukele emafama. Uyazosigoqa la. Uyiduku wena mfethu. Hawu. Waze ufake namazinyo kanje mfethu. Ungcono umane umvale mfethu. Angilona iphoyisa. Hayi sure, ugcina umane uyeke. Hawu mfethu. Yes, the one. Awu. Ngihamba fanele into yakhe. Ewazi umuntu onjani mina. Ngokumbuza nje sikufaka iphoyisa. Athothi usikhotheni nje lo. Kodwa hayi angikhona. Silwane uyini? Thuba wena. Yena sinayo. Wasihlala nje lo sishaya. Usinayo nangu umuntu ongibiza ngosinayo. Eh wena wasihlala Mina nani? Ufuna nje wena. Ufuna nani? Wena sinayo ufuna nje. Wa. Bamba wena sinayo ungaphendukeli ekhaya. Mhlawumbe uzogqekeza nje lesikhotheni lekhaya. Eish. Awa angazi ukulindela nje. Ade ngithi ubuye esontweni anti. Mntanami mangisayoqhubeka. Okay aunty. Uyi. Ngiphethe nanefoni. Lindwanti asabuye kodwa hayi. Ngomtshela. Base elanga. Vele usazobuya manje. Hey anti la sengifica omunye umuntu engingamazi. Hey. Sixazisananga naye kanje. Azanginyanyisi. Cela uze ngala e-dining room mntanami. Yebo aunty. Uyi, ngazi wantu uthini. Usumbonile umfowenu mntanami. Umfowethu uba aunty. Ngoba phela mina ngazi ukuthi mina lo abazali ngisemncane hayi. Uma wakho wanithola naba babili. Uma wakho wasethatha umfowenu lo munye wahamba naye mina ngakuthatha wena wahlala naye. Uthe sekumfana lo wakufuna la ekhaya kumina waze wakuthola. Ukhona Hayi umfowenu. angiyazi leyo. Ngimshiye la ekhaya enze igceke. Ubegqoke isikipha esinjani lo mfana? Ubegqoke iskipa esi-orange nejini. Anti ukuthi kungenzeka ukuthi uyena lo mfana engimficela sasusana naye. Yenza buhlungu inhliziyo yami. Nayizolo khona abamjahile. Bezama ukumphuca ifoni. Awu. Ey akulungile la. Ngisume anti ngiyombheka. Ngendlela ahambe ngayo anti anama ngisandanga bengingazi la. Uthi ngiyombheka anti. Yazi isho ngani kumuntu wasekhaya. Shonephi lo Sinayilo? London, London, mara. Eh, bafethu angasele. Ngiqala. Mashanjani mara kubani? Ayiso. Cha bafethu nami ngithi angishayisile. Ngizofothi ukuthi mashanjani. Shuthi hayi inombolo inombolo isala mfethu yabo. Ziphi tofethu awusabele. Umuntu mfowethu la wena mfowethu yabo ufike lapho ushayisa lapha endabukweni ushayisa nebhanethi. Tofethu. Ikangako nto tofethu lifale ishayisa nale ndoda fethu. Kangako leyo ndoda. Mfowethu inombolo ayifundela mfowethu. Yes. Manje angazi ukuthi ziphi yabona mfowethu. Hayi mfethu abagcwali abantu fethu sizobasebenza nto tofethu. Ngishayise kumina. Salinda lapha endabukweni. Sezogcwala kodwa mfowethu. Iwaza ngicika umuntu. Ngijahele ekhaya. Awu yintwana Musa. Hawu. Musa la. Ngiyangilandela. Shayisa la mfethu injabu manje ule ngikuncenga. Hayi ufunani manje mfethu? La sengichazele konke u-Anti phezu kwawo. Mina lo hlala khona lapha phezulu u-Anti. Kodwa wena mfethu. Bese asinyukeni bese Anti ziyakubiza. Wena bakubiza ngobani mfethu? Umhongqongqo mina mfethu. Oh wena umhonqonqo mfethu. Sebeke bakutshela nikamgasi. Hawu ukuthi mfethu khona into engiyicabangayo mina ngikubona ukuthi ha mfethu akukho lutho. Nango sihamba naye lo. Mfethu ayiyona le ndoda le mfowethu. Yambona kodwa umhongqongqo lona ukuthi usijwayela kabi lona uyayibona le ndaba mfethu uyayibona leyo nto mfethu. Seshiswa lo muntu. Nomshaya ngepayipi. Asumsebenza lona mfethu. Maburu uyayikhumbula le ntwana kathi siphume le nto ejayivini kuyimini wena ulifa ufemsenzo mfethu. Lena bese wasasuka uyiphuthuma kancane mfethu. Ngiyambona lo Sinayo mfethu. Ya lo Sinayo phela ngisanda kumbamba emnentombi yami ngamrhudulisa kabi kabi. Enzani? Lo Sinayo wenzani manje? Ubani? Hayi lo Sinayo hlukanisa izulu nje. Lo masho nethekeni yami manje. Xama ngimgcwalisele. Ungacishe ngamfaka inhlaba. Hayi bo mfethu, hey lalela mfethu. Ungacishe ngamfaka inhlaba. Lalela phela ngibuya izolo mfethu, anti zami mfethu ngitshela umfethu lo. Cabanga noba nami edladleni sengicishe ngamenza enye into njengoba mina ngazi ukuthi ngingedwa edladleni angithi yabo. Manje mfethu usebala zonke lezi zinto ade zenzeka lelo shintsho beyifike la ngithi yayibona lona. Manje ngithi mina mabora mfethu ngoba uyakuchaza ngithi yayibona lonto mfethu. Cela umxolele mfethu angithi yayibona lonto mfethu. Ngizozama ukuthi ngimthathe mfethu angithi yayibona lonto. Ngimlethe kuwena mfethu ukuze ezokwazi nawe umazi. Ngiyazi khokho sami ukuthi mfethu bungeke uyidale le nombolo elidalekile wobubufundele. Hayi phela futhi makuwumfowenu ayikho inkinga. Mina ngisajabulela ukuthi ngibe nomfowethu oyigazi lama siphuma naye esiswini se-oledi. Shuthi ke mabora sikhokho sami mfethu uyozama ukuthi ungikhulumele nawe. Bangasayihluphi into nasedladleni angithi yabo le nto mfethu. Izolo ngeke nganenkinga yabo ngalapha ngakwesakho. Ngimile yabo. Qhamuka ulifa. Yabo lo. Wenzani manje? Buza ukuthi indaba mina nawe mangabe sisendlini sihleli lapha kamabhiza yabo leyo nto sikhipha ogoni. Yini futhi uma ngabe sihleli ndawonye don't keeping bese don't keeping bese ngixoxeni bese phansi kanti konke niqondile ni bafethu kahle njalo nje bafethu masendaweni yale nto sengiyinothisile zama ukwenzani bafethu emthethweni yabo ngisha ngokushayisana bafethu ukuthi kahle kahle nifunani bafethu. Bona mangabe bebona ibhamu zabo bele bekheqeza mfethu benza le msingilili yabo bawo bakhuzayo. Akekho bakhuzana nami ngibuze kanjalo ifathi ubantshelani noma ngabe nilondlalisa ibhamu nimoyizela nibuka ibhamu nimoyizela. Besihlele ngithi ibhamu lona idlalisa niyiphendula niyibuka. Faye senjani thina? Senjani? Yini faye senza? Kanti siyaxabana ni bafowethu. Nisho phela abafowethu bekuxatshwana. Akhona amathemba. Niyazi-ke nani. Hhayi mfethu akazi ukuthini hhayi ukuthi kuyaxatshana angithi uyabo lona manje angibe ngisangqubuzana nami angithi uyabo lona uma sihleli ndawonye indaba yokuthi sikhiphelana sodwa ikhala angithi uyabo lona. Ikuphi inkinga uma besidlalisela amathemba ngoba kwamanje vele nani ithemba ngiliphethe. Ngoba nani babili menidlalisa iy'ntshiza akekho onitshelayo yabo. Manje njengoba nathi-ke mfethu madlalisa amathemba angabikho ositshelayo yabo leyo nto. Yeke ukungisha lo call break awuyona intombazane. Hayi mfethu, ngibheka ama-miss call ami la. Angisha ngomunye ukhwini, attention ngayo mfethu. Awu isuka ngangokhwini. Ah, ngingaphandle mfethu, iyavuma ukuthi ngibe nokhwini ngaphandle, angithi yabona. Angiboshiwe phela mfethu, angithi yabona. Ngidla ama-grapes. Uthi hhayi akuxatshwana kodwa esehamba ngiyabona ukuthi unenombolo yabo. Hayi moja mfethu. Ah, correct mfethu. Futhi laba futhi basicuphile wena mfethu. Nami ngiyayibona inkinga nomhonqonqo. Ngiyabona kusazoshuba nalamanje. Kuzohamba kuhambe kube inkinga futhi ngempela ngoba phela sithukile ngabo. Kuzoshuba ngempela, sithukile ngempela ngabo. Kumele ngikhiphele indoda yomhonqonqo ukuthi lamajita eyi ngikhuluma into engingayizwa manje. Yabona mfethu indaba yokubamba inkunzi le lokishini ayibuyiseli mfethu. Sasigibele sedubane. Idubane. Qinya ugqonqo oyedwa mfethu, ngikutshele mfethu, uthole ukuthenga isikwele elokishini. Umphakathi uyashaya. Mfethu, basicabangele mfethu abazali bethu. Siyagcina namhlanje phande lokishini. Akuyona ibhari leyo ehamba nomabhiza lalanga. Ashaqhamuka le bhari yebo. Asisebenzeni lona thuba lokuqala lokugcina sisebenzeni. Lalela ngisinaka. Ngikhipha imali uyasinaka. Khumula nayo sishap. Funa uko. Baleka. Awu, dale kahle. Ushiya bambulana. Ziphi mfethu? Dale kahle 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 mfethu. Bese bangiphezulu kumjikelo ngefoni mfethu. Ngempela nini manje? Manje mfethu sekuvele idaba. Hayi. Uba umhonqonqo. Ongqongqo nalo mjito lo usibulo ofaka izinto. Eh, ngiyambona mfethu. Uyajwayela, bajwayela bajita mfethu. Afuna basetshenzwe bafuna ifake kumabhiza leyo 3 no 4 mfethu. Bajwayela ngempela bafethu lapho. Kumele basebenzele. Sengikhatheleke kumele bafethu lapho sibambane mfethu. Ah, vele ngibashaya ikhanda, bashawa ikhanda. Abashawa ikhanda. Bashawa ikhanda. Sebazogcwala mfethu, asimashe simasheleke. Manje mfethu la ngihlangana nomabulala yabo lona. Qhamuka nje mfethu emgaqweni uphuma ehlathini yabo lona. Ngiyathuka uma eqhamuka wona futhi kusezisha yabo lona. Nami ngicabangela into zami yabo. Uthi hayi wena mfethu usejahwe lamajida la wena mfethu omholo yabo. Ngena ehlathini kugcwele izihlahla futhi ekhanda yabo lona. Ngiyathuka nami ukuthi kuseni mfethu hayi. Laba fethu laba sobabama wama sebedala inombolo efana njengale fanele sikhiphele uzenzo noma kanjani njengoba sengikubona nje ukuthi hayi yabona. So wena mfethu laba fethu laba funa basebenzeke yabona. Ngesidlalo umhonqonqo. Luthi bebe bawu-two. Sivele sami sohlangana nopani sami sobheka labo lofa ayikho lento yenziwa labantu. Upani mfethu ayikho inkinga upani ngamdonsa ngisho ukumdonsa wena ngoba vele inamba yakhe ngiyayazi. Ungamdonsi nokumdonsa sami sekhona. Intwana ingane amalayithi mfethu salele phambi kwethu lezi ngane mase ibuyela umqondo mfethu cwala ngami mfethu cwala ngami zezo uzobona uzofotshela kuwunyaka mfethu njengoba simashela kupani nje mfethu sosebenza lezo futhi abayidala mfethu kusazoshuba mfethu. Ah, ngikrende mfethu. Ah, mfethu awukahle. Awukahle malume. Awukahle. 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 Ngicela ihlale lapho. Kwale mashe kumathizwa kuyunyaba kuzoqhaqhanya phamiswa thatha. Futhi bafethu kahle kahle mina ngifutha ngolandelayo. Ayikho ngaphandle. Awu sisi omncane. Unjani sisi? Siyaphila. Ukhona uma nimlifaha? Yebo. Oh, ngicela ungibizela yena. Umtshele ubizo mhonqo. Yebo. Mfethu angifundi izidididi zibe nesitori ngale abafethu yabo umabhiza mfethu abafethu yayibona leyo nto. Malume, umuntu ofuna ngathi umhonqo. Yebo. Hamba nobaba. Mangicabanga uhamba yedwa. Okay, alright mshana. Kulungile. Okay, amtshele ukuthi ahambe. Mshana wami uthe uhamba nobaba. Hamba yedwa. Isikelweni lesi. Uhamba yedwa lo muntu lo. Uhamba yedwa. Usho yedwa. Isikelweni lesi. Udoti lo. Awusufaki mfethu. Hey. Fuck man impilo eyana abantu besinyonyana. Manje ukuthi uza ngesitolo. Umuntu ujwayela kabi ngempela. Useka ngako la entabeni. Isha. Oh, Lifa. Kambanja nsizwa kithi. Angena mfethu. Ngena mfethu uhlala lapha mfethu. Hayi okay. Moja moja mfethu. Awu mfethu. Yes mfethu. Cha nami Lifa mfethu. Into engibeka la kini ngize ngifike ekuseni kanje angithi ayibo lona. Cha kuyona inkinga mhlampe enkulu angithi ayibo lona. Uyakhumbula mfethu kuyimina wena umabhiza mfethu noSibu. Le ntwana esayisazama ukuyibamba mfethu. Sengihambe ngathola ukuthi wena mfethu umbona sekhaya mfethu. Futhi manje inkinga yazi-ke isekuthenini uphinde wabanjwa inkunzi angisayibona. Manje umesho uthi yila bantu ababemzama abamzama ukumbamba inkunzi bamthathela ifoni. Manje mfethu uma ukuthi mfethu unalo ulwazi mfethu ngoba uyazi nami ngibuye ngingahlali la angisayabona. Ngicela ungiphe umqondo mfethu ukuze mfethu bengingajabula ukuthi mfethu ifoni yalo mfethu ongilamayo mfethu angisayibona loo nto ibuye igaye masha uma ukuthi bafethu yini nenzile le nto angisayabona. Ya mfethu, uyakuzwa mfethu yabo. Ngoba phela mfethu iy'nkinga iningi la emnyango mfethu angithi yabo lona umhonqono. Kodwa nami mfethu angisashayisani angithi yabo. Angisaboni kahle yona mfethu angithi yabo. Ngoba manje mfethu esengibona ngase kunobuhixihixana nje mfethu angithi yabo. Yabona nami ngendlela engibona ngayo ngesigebengu phela mfethu angithi yabo. Mhlawumbe ngathi kunobuhixihixi mfethu engingasaboni mfethu engingasaboni lutho ngako ukuthi kanjani. Kanti enye into bafethu funa sazaneni bafethu namalathi enye into angithi yabo. Noma sikwazi ukuthi siphile bafethu ngale ndlela esiphile ngayo sipante bafethu kodwa bafethu ukwenzani ilimi amakhoga kufunakala bafethu nina mqongqongqo uqala nafundise kumabulale iselfoni ngoba sengiyilandile lezo. Mabulala mfethu azange sithathe ngisho igazi ke umphefumulo wakho usawuyena mfethu into eyenze ukuthi simphuce leya foni ngiyamazi ubhema kakhulu insangu manje mfethu ngiyamsola ngeke nginisole nina ngoba sengigedamile naye kodwa yena ngimsolile angithi yayibona lona ngase ngithi mina hayi asiyithatheni le foni yakhe ukuze sipheshele umfowethu lo wasedladleni. Angithi yabona mina mfethu ngifuna ifoni yamfana wasekhaya mfethu, njengoba esolakala ngithathela ukuthi ngipheshe yona-ke le foni yamfethu, angithi yayibona. And futhi ngiyazi ayithole mfethu uma ukuthi kanjani ayibuye yamfethu, angithi yayibona loo nto mfethu. Mina nginanxa nani bafethu, niyazi ngiyanihlonipha nje kuphela bafethu. Hayi mfethu, umhongqongqo ngiyakuzwa mfethu, yabo. Kuwukuthi wena mfethu angeke ngize ngiyikhulume le nto ngingedwa mfethu, ngoba isikhathi esiningi angabi ngedwa mfethu. Ekuhleni asibini angimashi ngedwa, ngimasha mfethu nomfethu, angithi yabo lona ntanga wami uzenzuko. Hayi mfethu, kulungile. Okay, alright, hayi moja mfethu umhongqongqo mfethu, ayikho inkinga mzala. Umthembu lo mhongqongqo lo. Ezenzo mfethu, yazi kufika umhongqongqo la. Uzongitshela indaba zokuthi wena mfethu angazi ama-cellphone kanjani. Yabo nje ngicabangela iy'nto zami nami nje uzongiqhamukela ney'ndaba zey'tori ntwana yakuba ngazi kanjani. Lo yamfethu wafundisela le yafoni le yawena mfethu. Ufaka isibhamu lo muntu wazi isidakelo la yena. Awu mshanami kanjani? Haho ngivakashelwe uwena namhlanje. Yaphila kwadamalo. Kamnandi kanjani mshanami angisakwazi. Uyaphila? Hayi ngiyaphila manje. Ngisihloniphile le Steve lesi ngo-uncle ngisinika wena. Awu, okay. Washaya kancane. Ngiyabonga malume. Malume, kunendaba engifisa ukuthi ngiyixoxe nawe, ngiphatha kabuhlungu. Shuthi kowafika omunye umfethu, shuthi lo mfethu uwumfethu ozalwa uma esiswini sikama, ulama mina kahle kahle. Hayi ngiyakuzwa mshanami. Ngiyakwazi lokho. Ya omunye wakhulela ubaba wakhe wena wakhulela ekhaya komalume. Ukufika kwalo mfethu shuthi ufika nami angekho ngimatasatasa, ngibuye ngihambe ngiye kodrobheni ngiyozama inhlanhla ngifesa ngiyofesa ngizama. Le nto engayifuni mshanami kulungile qhubeka. Njengoba efikile engakapheli ngisho isonto useke wazama ukubanjwa inkunzi kanye, waphinde futhi wabanjwa inkunzi ngosuku olulandelayo. Mina lapho angikho, ngikephi, ngisedrobheni. Futhi-ke ngokubanjwa kwakhe inkunzi bamthathela ifoni, umkhondo besengizamile ukuthi ngiwuthole kancane. Ngiyakuzwa mshanami. That's why ngithi angize la kuwena ngizokuchazela isimo esenzakalayo. Uyamazi yena? Ngingasho ukuthi ngisolela ngakho. Igama lakhe wezwa ukuthi ubanjwe ubani? Yebo, sengikuzwile lokho. Nice one. Shuthi-ke malume, okubuhlungu ukuthi abantu engibajwayele engike ngaganga nabo. Hey bo kahleni bo. Ngisola lo mfana lo ekuthiwa uLifa. Yazi-ke noma lo kuthiwa uBhezenzo wayekhona yini. Sengibuya kuyena-ke lo mfana ekuthiwa uLifa. Uma ngimbuza ngale nto, hhayi akali, akasho ukuthi akayenzanga. Akavumi futhi. Yebo kunjalo malume, akavumi. Yena uthi usazokhuluma noBhezenzo. Kulona-ke lokhu kungikusolayo kusho ukuthi bayenza le nto naye. Hey, yazi uDobonga mfethu, ngisuka kude kanje uDobonga ngamtholi. Awunango mfethu. Sure my man. Uhamba kanjani? Ah mnganami ukuxakeka nje mfethu. Hey ngidlala la ngakutshela indaba zamshanami. Sebehluphe kakhulu abafana Rakedi, ngiyakuthola lokho. Ikade ngakufonela nawe mngani wami, ucingo lakho vele ngithathele ingozi ey'hlahleni. Ngimatasa mngani wami, yazi lo msebenzi walaphayana ufuna ukuthi ube khona njalo. Awu bafethu, ngaze ningithathele ifoni. Umshana wami omunye ekade samgcina, ngiyezwa sebethe ukumnyukunya, yabo. Sengitresile lezi ntwana, kakhulukazi angizazi lezi ezinye. Kodwa le kuyiyona yona. Ulifa. Ewukhanda elishisayo. Sizoyithola. Masinqandena nje uzosikhiphela lezi ezinye. Yini lo mfowethu unomjondoyana Samuel angenhla. Naye ufika atshele ozakwabo ukuthi iyashisa insimbi lama ankela akazwile. Bathi babuye basibize ngey'nyoni ngoba phela asikeqi isibhonono. Abantu ukuthi bayazi ngalo sikisi abawumisayo labafana. Noma sebevele bawumise nje lo sikisi wabo noma yikuphi. Bamisa baphana ngalabo six babo mngani nami mase besemajoyintini la bephuza khona. Ubethenge kakhulu utshwala umuntu uthola nomngani. No, ukeqa ke jointini. Le nto vele iyangicika mngani nami. Hey, bathatha abantu noma kanjani. Ya uyangicika le nto mngani nami kanti manje sihleli sonke eroundini. Yabo lo muntu ngiphatha kabi. Phela umshana nami bezwa lo dadewethu angifuna le dedlala inzwela boya. Ubani umfana Raketi? Uba ulifa. Okabani umfana lo? Uzalwe ubani? Ubani unina noma uyise? Azi ulifa qosha udlala ibhola yini kodwa bathi ulifa into enje kalezo. Ubani ingane kaba? Angimazi, ngeke ngize ngitshele. Ngizwa nje ngegama angimazi kwayena. Aba uSibiya ngibona ukuthi kulungile mina lolu daba fanele sihlalele phansi. Ngoba phela nakho umuntu uhlezi ehlenyuka kuyasetshenzwa. Sithole nje isikhathi kahle udaba sihlalele phansi. Sibone singayisi singalungisa kanjani udaba lalaba bafana. Sebeyinkinga. Kufanele silungise lolu daba boSibiya. Futhi ngathi ngashesha. Ya solungisa maduze nje. Kuze senze into zethu nathi sesazi sikhululekile. Ya, Sesiqedile sibalungisile. ngey'ndaba zalabafana. Nje ubani umfana ubani ubani ulifa lo mfana lo. Bazogcwala mngani nami yazi. Angithembe wena social app. Umkhongqongqo mfethu uyena lo sikhulumisayo. Usiqhatha nomalume bakhe manje angithi uyayibona. Eh kanjani mshana? Hayi moja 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 ankele yamkhongqongqo ngisakwazi. Ifunani ankele yakho? Umjidi wafudiziselwa wona mfethu naye umshanakhe nomfana ngazi indaba zeyitori nje mfethu into esiyamasha le. Yini indaba enjalo ngomshana wami? Hayi ankele. Awu ngikhuluma nawe uqumbile mshana wami yini indaba yini lezi equmbayo? Yizo lezi ibhamu lezi kuthiwa nihlukanisa ngazo mshana wami. Hayi ankele kakhulu uthi. Yini pho lena? Kulo msebenzi phela osisha ngawo nomshana. Hayi veza yini manje? Oh Ngiyakuhlonipha mfethu ankele kamkhongqo ngiyazi njengoba ngihlangana nawe manje ukuthi awu ankele awushaphi mhlawumbe uzongipha i-drink nje mfethu njengoba ngome sevele mfethu ngisha ngenkulu impama impama lehlanyisayo mfethu lehlanyisayo ngempela bona bengakayo inkanyezi mfethu isiphambano ngisha ewahazula mfethu ngadideka mfethu ngadideka ngaqaqatheka mfethu ezishaphi ngiyabuza ishaphi ukuthi ufuna ukukhuluma nami mfethu uthi ufuna ukukhuluma ngiyabona ukuthi uzongiphinda ngenye impama lo muntu. Baba sikhindi sikadadewenu yazi. Angivele ngifohloze mfethu ngizokukhiphela yona le vara. Uyabona? Lande leso sibhamu zokubamba yes. Mfethu uyabheda lo muntu. Safanele seke simbone kwayena lo muntu. Yabo leyo nto mfethu. Akade asiqala mfethu uyena lo mfana umhonqonqo mfethu uqondile mfethu asebenzeke lo mfethu. Cha qondile ngempela mfethu. Umhonqonqo ndini lo mfethu akasijwayela mfethu umuntu ngempela. Uyena osiqasa nomalume wakhe. Ey waqhamuka nje lo mfana lo unyile siyibona kahle namhlanje ube limlahlile la kubo. Afike sengiqedile ngalabantu baba Sibili. Hawu baba Sibili, uhamba kanjani? Hawu phela sheshise nawe ukhabuzela namasinyane uyoze ibaleke lezi zinto laboya. Ah sigebengu sami. Ah shayisa ndoda kwangcono. Sho mngani wami bathini? Hayi mnganami. Hayi mnganami. Mnganami. Mashallah. Ade ngizama nokufonela ifoni yakhe njalo ihlala isebenza ibhizi. Yabo ngoba sengifikile nami. Bakuthinta kakhulu. Abathize bami phela nami bothi ngihlangene nabo bangidonsa. Manje le ndaba lamshana yakho usilungisa nini? Kahle kahle ilona engilizele la kuwena. Nami bengivele ngikufunela leyo nto. Ngazi noma i-starring yini le ntwana le bayithembe kakhulu ngithula ifa. Yini manje mwana sekwenze njani? Ngike ngayibona izolo angempama yangikhiphela ibhobhile. Ngathi yawa ngisathile isibhamu. Gcwalisela sana. Silande leso sibhamu sokubamba yes. Esingime la lento. Kazi ngicabanga ukuthi mas lesuke leselapha phesheya. Kulela khashakasha leliyana. La sobathola khona. Amngani nami ngeke ngize ngiyimoshe inhlamvu zami mfethu ngiphethe ithemba. Ithemba lamahumusho. Wasithola kahle lesi. Hayi kodwa sinayi lo. Uzomkhipha umngane wakho uyadlala. Teteleni bafethu ishaba bafethu. Wena, sakara wena. Ngiyaxolisa bafethu, ngiyaxolisa ngicela mkhonko. Indaba kaMaxolela wena. Xoleleni bafethu, xoleleni. Hey wena mani uphupha abangani bakho. Uhlupana nomngane wakho uzenze wena. Uzenze. Hey uzenze. Ngani baleke phambi kwakho mboni. Angibuki wena ukuzenzela wena. Uyisela wena. Ake ngiphinde bafethu. Badlala ngawo. Ngiyaxolisa bafethu. Abasha nami lapha. Wena futhi angimyeke. Uzoyekuhlupha. Angizoyeka uncle. Kuphi ekhaya? Angizoyeka uncle. Angizoyeka ngizogcina uncle. Angizogcina uncle. Ngizomkhipha uncle. Qhawuzela. Abasha nami lapha. Bazovuka. Nantatana. Anisalwanga nina madoda, nina niyayithathela nje izinto anisebenzi. Nizofa nje. Izinto siyithenga kanzima kanje. Into uyithenga ngeyithukuthuku zakho. Nina niyayithathela nje izinto anisebenzi. Konto wenzile wena. Ngwazibongo zakho wena. Ngwaphi? Ngiyaxolisa mkhulu ngempela. Ke uyabazi abangani bakho. Bazo futhi bathole khona kulo mthondo lokuhlaza lo abahlala ku esihlala kuwona mkhulu. Ngempela mkhulu. Bese siyabuya mkhulu. Amasela. Inkampani. Una ID. Ufuna ungifake emsebenzini mkhulu. Oh, ungapakiswa emsebenzini. Udedene nebridging lo muntu lo. Uyabheda. Zwakala uzobona sidla imic ilanga loshona ubani ongasikhona masiqhuma istage njengopepcorn thilo mankonya sibashiya ngeskili sibashiye behona sikhuphu siyabhonya before ngibambe imic ngiyayibona sheshe uzoshona gamagama mrap ngizokona shiya ngaphakathi lekhanda lakho lizobufokona sikudla ku-touchline 99 bathi umaradona beka phansi leyo microsoft njengomadona olayile emqondweni bahlumisa kwambona ngokufita irhyme iqhumisisa amathumba akuzowabona bani ozokubona ngixesha lowayo usathi uyafona ngoba uyabhora njengemoshi nqenuko skora ngiyasabisa ngiyihora ngizonciphisa zonke iy'gora ngibashiye bekhathele njengomjita eqeda ukuqonda isodoma kanti umlomo yimpi igomora ngizokuthola ama-mcs ngwakende kwebhola kuba ama-rhymes ngenqola ngokushisa ngasoze kwaphola ngomkhoto kwazo sawulola ngihlala emqondweni ekezola ma ungibona mokola hokwensizi yelobola ihophe ukuthi usangithola Kumele rhythm, ngicela umzimba igazi gijima Taking over brain cells njengesibosha prison Live on the mic, ngiyazi ngishosha phansi efieldini Salute ama-MCs namathekeni agcwele building Kumele rhythm. Sihlasela umzimba igas gijima, taking over brain cells njengesibosha prison. Live on the mic, uyazi ushosha phansi 15. Salute to my MCs namathekela agcwele building. Noma ungathini kumina usawunda hopeless, wax njengomjito uthanda i-house music homeless, ibiza ugeneral phela idoms ayicross i-commerce, indlela ihanjwa ngomqondo hayi ngesibhova ne-converse. Uma uphethe u-cordless umusic wakho awunayo progress, that means udopeless, known as isitabane who can fight with his own hands. Le hip hop mayifake ijumpa njenge-criss cross, lyrical soccer so driver crazy nyanye street cop, got the sick top, I walk and fuck with the street talk. Funa ubophatha okay sokuvalele egejini uma wakho temela khonza uzalo lwesiteshini. What I've got more stars on ifashini, more verses than ekerkini, lokho engikwenzayo is never seen. Wena ufuna ukuthini Dradin rap mina utsotsi wena wiskawoti, mashisa urame mtoti, flow ngathi amanzi umpompi, ama MCs anengqondo emfishane njengey'tompi, yaphe mamaluzi kodwa bheka ukuthola iwin ne-trophy, kwala ngeyikhakho ibhalansi umculi ibest ne-alto, umshosha uhardcore esakho siphume njengekwaito. That's why izomele ngivume mangqongqozo uphinde ungivulele, ngoba ngeke ngiphuphe ngisho usungicabanga usulele, even ngathiwa iloya lesi sami ngeke uzosimele. Bow my man, ungazodlala ushawa my man, nikmawa my man, sobambelela ziyawa my man, mamphambi kwakho lova hide ukudlwembe ngihlombe respect, ngibiza nge-facts soba all that wena muset njenge-reject ekudayisa to be exact, uflowa zigzag uwack njenge-smart fish black, relax sit back sibuya sekeni njenge-feedback, keep beef we eat that, umshosha phansi complete that what. Vumela rhythm, hlasela umzimba igas gijima, taking over brain cells njengesibosha prison. Live on the mic, uyazi ushosha phansi 15. Salute to my MCs namathekela agcwele building. Vumela rhythm, hlasela umzimba igas gijima, taking over brain cells njengesibosha prison. Live on the mic, uyazi ushosha phansi 15. Salute to my MCs namathekela agcwele building. Wazokucobezeleleka sitiketi kwe-condom, don't get a coke stand. Nejabhisi imizo homeboy, shona iScott Roy, ambulance then iCot Roy. What? Don't impress me njenge-jerry pay me phone door. Mashova inombolo ubonisa okwenzeke ney'tomboy, senza i-sidebong isale ngila mbiza i-crossbow, phelele ingekho crew ngoba ngisaba ukuhamba solo, malanza holo sharper than brighter than tomorrow, waronga zonkotela iflow ayona isikorokoro enezokwenza umuntu nomuntu aqine isigoqogoqo, jidi cherry uma ubaba omkhulu kanye nogogo, thola nediski indlondlo masendlini uqaqa isitoko masestradini etranseko ngafula ibhuti lemoto, cause lyrically ingulube isiphenduka inono ethi njengokumethisa but hlula ukukhokha isondlo, waphula isafety mark mina ngizokuphimisa ukhokho khona ezokuxavuna ukukhahlele ngerokoboroko, shasha phansi what kanti ungazisibizi lovo saze si-enjoy kakhulu ama-deals joko efaka ubisi for amakade raps ngivale gap. I had to do this but we're busy looking straight back, sit up and stupid, tshela abantu ukuthi sengwa am I being foolish ngokubhala zomphefumule back, think I proved it makuwe beef it down ngejump balone music ngakho kumele enjoy le trap straight KZN veleka sibo man weclap, phakamisa izandla inyawo ngathi sishaye tap dance, uvumele rhythm hlasela umzimba igas gijima, taking over brain cells njengesibosha prison. Live on the mic, uyazi ushosha phansi 15. Salute to my MCs namathekela agcwele building. Vumele rhythm hlasela umzimba igas gijima, taking over brain cells njengesibosha prison. Live on the mic, uyazi ushosha phansi 15. Salute to my MCs namathekela agcwele building. What? Shosha phansi. Lazi.